UMengameli uRamaphosa ukusho lokhu encwadini ayibhalela isizwe masonto onke. Uthi emva kwezinyanga ezimbili ze-lockdown kuqagulwe ukuthi amabhizinisi amaningi azovala kulahleke nemisebenzi. Izinkampani eziningi ziphoqeke ukuthi zithathe izinqumo ezinzima. UMengameli uthi njengoba amazwe amaningi edonsa kanzima ngokulahleka kwemisebenzi ngenxa yokuhlasela kwe-COVID-19, iNingizimu Afrika ebivele idonsa kanzima ngakwezomnotho nayo iphoqeke ukuba ithathe izinqumo ezinzima. Uthi lokhu kuzobonakala kakhulu uma sekwethulwa isabelo mali esibukeziwe kuleli sonto. Kusona okuzobe kuseqhulwini izinhlelo zokuthi izolawula kanjani imali esetshenziswayo. Kungenzeka kuhoxiswe nezinye izinhlelo ezizodinga imali. UMengameli wezwe wexwayise nangokuthi kungenzeka zihoxiswe nezibophezelo ezenziwa abatshali mali eminyakeni emibili eyidlule njengoba izinkampani eziningi zibukeza izinhlelo zazo zokutshala imali emhlabeni jikelele. Ube esenxusa izakhamuzi zakuleli ukuthi zingalilahli ithemba.